Ngiyazi ukuthi umntwana niyamhlupha njalo nifisa ukuthi ke ayibheke zonke izibongo yasho ukuthi ufonela ngisho nale koMozambique abantu bafuna ukwazi ngezibongo zabo abantu bafuna ukwazi ngemvelaphi yabo lalela sozigcina sifikile nakwesakho isibongo namhlanje ke sibheka uNgcobo Ndaba Ezitha asithathe lelithuba leli sikwamukela ohlelweni Londa asibingelele ukhosini FM bonke abalaleli balomsakazo omkhulu kangaka ekuseni Siyathokoza ukuthi siphinde sibe nawe futhi namhlanje kuseni. Sithokoza. Yebo, namhlanje isibongo esisibhekayo sithi ke isibongo sakwaNgcobo. Obani abakwaNgcobo baphumaphi? Aphamba singele kwaNgcobo ake siqale sikhalele indlunkulu nesizwe. Ukuhamba kwendlunkulu yomntwana omkhulu wasenqiphile umcwayizeni kaSolomon kaDinzo indukulu Ntombela ithi kahambe kahle aphile ngokuthula ulikhwazi singena ke bakithi kwabakwaNgcobo abakwaNgcobo badabuka ke kukhokho wabo bonke uVumizitha owayedumele kaBhamula Isibongo sabo esikhamba kuNgcobo ozalwa uTondo kaVumizitha uNgcobo wayenomfowabo wabo uShangase owayedumele kaMkheshane Ngcobo uzala insizwe ezimbili uDingila noGasela indlu kaDingila yaziwa ukuthi yaseMalangeni yagcina ukuthi yakwaNyuswa Ngcobo bakwaNyuswa bekhona uDingila ke owazala uNyuswa uNzoca noNgothoma uGasela kaNgcobo wazala insizwe ezimbili uMombiko inkosana elanye uChonga laba bazwa ukuthi bangaba kwaNgongoma bathakazela ukuthi Fuzwe uma yisathi umuntu waNgongoma sungakwaNgcobo abasenkandla ke bavela uzalweni kaNgono kaMagunya kaNyuswa waphuma kuboke abakwahlabisa seqhamuka kumdini wakaNcina kaNgono owazala uNgotsha ongokhokho wabo bonke abantu bakwahlabisa uNcina wayezala uNgono wakwaNgcobo Akisibuke indlu kaMapholoba kaMbhele kaMaguye kaZoca kaDingila uMapholoba nabafowabo ababili uBhova noBhulose wabe inkosana kaMbhele wazala insizwe ezintathu uSihayo uMavela noMgabhi inkosi kuMavela yahlaselwa ukukhubazeka esencane uyise wathi emva kwakhe mayisikhotheme ngemapholoba abayogcoba uMgabhi kodwa uMavela inkosana yathi ifuna bagcobe uSihayo hayi uMgabhi wagcola kunento enkulu ke yombango kwaNyuswa lo mbango wazwa la kilo ingonyama uShaka kasenza ngakhona kwabekwa kuSihayo kodwa ke washeshe edlule emhlabeni uMavela semthathakele ubukhosi bukayise inkosana kaMavela kwaba uSinqila kodwa yashula kusabusa yena uMavela hayi nanihlala isihlalweni izikhothela inkosi uMavela kwabeka uDubiyana kaSihayo ubonga ukuthi waphatha kahle saphathela uSihayo uDubiyana wakho umzo phesheya ukuthi ungathi lapha phansi kwentaba isankomo inkosi uNtuli kaSinqila wakha eNdwedwe wakha kumzo sezulwini umuzi kaSihayo kwakwazi inkumbi ezidla imiyece bona ongaphesheya kothukela kwamamba enkandla namanje bukhona ubukhosi bendlu kaMqedi kaDeliweyo kwaNkumbanyuswa uMqedi kaDeliweyo wayengokaDubiyana kaSihayo wathi umfowabo wenkosi uNtuli kaSinqila wakho umzo wayiphuku naye waba inkosi
laseThekwini wazala inkosi uSwayimane namanje khona indawo okuthiwa kwaSwayimane indlu yakwaNgcobo leyo. Ngasenanda bukhona futhi ubukhosi bedlu kaNgothoma kaDingila kaNgcobo. uNgothoma wazala uNjila, yena wazala uSilwane, wazala uDube, yena wazala uDabeka, yena wazala uMqhawe, umqhaza inkosi uMandla kaYise. Kulolu zalo ke kuvela udokotela uJohn Langalibale Dube. Uyise wabe ezalwa inkosi uDube kaSilwana, ayengumfowabo wenkosi uDabeka. Bakhula bobabili nenkosi uMqhawe futhi emeluleki wayo. Lokhu kubiza kwa dokotela uJohn Langalibale Dube ukuthi wakwaDube ngakwaNgcobo kwawe kuyinto eyinzima kakhulu uma uhlala emission eNanda kwakuyindawo yamakholwa kwangavumeleki ukuthi abayibize ngeyibongo zabo. Ukhona isigaba wakusamaza eMtiti la khona wawubizwa ngesibongo sabelungu abangamakholwa bakhale sipase negama lesingisi eliyeke igama likayihlo. Hawu. Babethuka befundisa amagama bashine nezibongo. Kodwa yena waqo ukuzibiza ngegama likayisemkhulu libe isibongo uDube, inkosi uDube. Oh. Ebele ngokwaNgcobo. Inkosi kusile nawe nabafowabo uMkhalelwa kaMavela wavaldikwayo ngasoTobe. Ongena njalo wakwasibiya. Kulo indlu yakwaNgcobo unozalo olukhulu sendaweni yaseNgoje. Indlu kaMbanda bakhona kwaNgcobo kulendlu kaMkhalelwa kaMavela. Sidinge ibonga ezaphuma kwaNgcobo bakithi njengoba sekusho khona esakwahlabisa nje siphuma kwaNgcobo isakwadunge isakwachiliza isakwanzama isakwalithuli ubhulose uSiyana uNdidi uGwacela uMganga Mfele uMnyavini Muthwa ibongo zakwaNgcobo zonke lezi uDungela wabe yiwe noChilizi baqhubeza ibongo isibongo sakho semadungeni uthola uChilizi behlukana ngoba babe ngamawele. uDunge wazala uNgwabini uZeli uMdakuda uBhoyiza uMginikeza uzalelwa kwaNgcobo lolu. Ake ngithathe ke lolu lokwahlabisa ukuthi laphuma kanjani lona lapha yakwaNgcobo ubani abakhona. Ukhona uMbopha kaWolizibi kaMdino kaNcina kaNgono kwahlabisa. Lensizwa inkosi ke abayazi ukuthi usibhaxa abakhwele ngaso eMgungundlovu uNompanda Mthombo yesule ngokubolela umswazi okhalayo okhala inkomo zakwaNcaphayi intuthu abakhwele ngaye emaqonqo inkomo kasidla indawo nje zabafukazana wabese ebuthweni lomgamule ibuthula mhlawumbe sokuthi labuthwa ngo-1798 wayezale intombi yasemambathini lapho ihlalo emahlabathini. Phela abantu bakwahlabisa nje basazi ukuthi babezinze lapha ngasemhleni inhlolo emhlophe abendabe zasemabedlana emahlabathini lapho khona umuzi wakhe umuzi kaYise uNcina kwagosoza amathakathi. Njengoba sithi wayibutho lomgamule wayintanga yesilumpande kasenza ngakhona naye wabezalwa khona kwahlabisa izalwa songiya indlovukazi yagana inkosi usenza ngakhona yabi ngubabekazi wakhe uMbopha. Njengoba sazi sokuthi ngokomthetho wakwaZulu kwawuthi umnumzane mayisenzela inkosana ayihambise komkhulu uyofundiswa uqeqeshwa ngokuphathwa kobukhosi nokubekwa sebuthweni. Kanjalo noMbopha ke wathathwa ke wawukhulela komkhulu.
wafika lapha komkhulu sabo isimo sakwaDukuza inkosi ushaka yasenza ngakhona ngasikhathi kwakubusa inkosi ngakhona uSilushaka ngakhona inkosi umbopha-ke walwa kuzo zonke izimpi zenkosi uShaka wafunda kakhulu ngakho konke waze kwaba inkosi uDingana silo seMgungundlovu waqhubeka nokulwela umbuso kwaZulu kwathi kwesikhathi uxabana lenkosi uDingana nomntwana uMpande kasenza ngakhona waba ngasohlangothini lomntwana uMpande ngoba kwakumzawa wakhe wamlwela eMaqonqo ngo-1840 wamhlabanela wayesikela kwizwele lapha lakwahlabisa-ke ebongwa inkosi uMpande ngokuthi umlwele eMaqonqo nakuba wayekhona inkosana yakwabo uSomfula kaMphoswa kaMdilo kaNgoja kodwa wanikeza lomncane umbopha kaOlizili kaNgoja ngesikhathi sokubusa kwesimo sakwaNodenge waphuma izwi lokuthi kubulawe bonke ababeli izindili zamabutho umbopha wafihlwa umfowabo uSomfula emfake emacansini omshumbisa wamsekhaya kubo isimo sakwaNodenge umkhulu kakhulu umbopha isimo sakwaNodenge uMpande kasenza ngakhona ngoba sazalwa emzini wabo umuzi-ke owakhayo-ke yena umbopha ephuma kwaGodloza Mathatha umzini kayise waphumzwa wasengebeza lapha namanje khona indawo kuthiwa kwasengebeza kwamsela emzini wakhe umbopha engebeza sikhona nesikole esihlobishwe ngaye lapha kwahlabisa kuthiwa imbopha isihlobisho egameni lakhe umbopha kaOlizibi hayi kaSithayi abanye bayifika abakwahlathela wathi wakithi kwaZulu umbopha babefikele ngozalo yakho sikhuluma njalo ngabantu bakwahlabisa badabuka kuphi njalo kaNgcobo yebo so-ke siqala amakhosana akhona laphaya kwahlabisa ngesikhathi sokuthini sasondilo utshotsho kaMpande umbopha kaOlizibi aqhubeka nokwethembeka njalo eNdlunkulu asikhathi wena madodana ayesekhulile phakathi wakhona uNkabanina wayimbozo waba-ke ngokuqala ngokuvala isonto ngesona inkosana ngoba engekhona endlini eqondene inkosana kwakuBhulasonto wazala noMthumbu wawumchapho wazala uSonile wayudlobo wazala uMahlukwana naye wayudlobo wazala uZwabuhlungu wayebhewula nabanye abaningi njengoba ngike ngakusho ukuthi kamakhosi ayethumela amakhosana awendlunkulu ayaqeqeshwa ukuze abe akwazi ukuphatha imizi naye kwawuphatha ngumzi wakhe kanye wayebambise kakhulu indaba zakhe nomfowabo uSomfula kaMposo inkosana kaMbopha-ke wazala-ke wabambisana nomfowabo uMthumbu umnya wakhe inkosana kwaba uBhulasonto isikhuluma ngabantu njalo bakwaNgcobo kodwa sibuka-ke uzalo lukaMbopha noma kwahlabisa lukaNcina lukaNgono waphuma khona kwahlabisa siqedele zonke imizi yakhe kwakungingebeza kube umuzi wangubo kwaGodloza Mathakathi kube umuzi awunikeza umfowabo wakhe umfowabo uLumbo kwaMashangisa oNqokolo ube umuzi weSokancane lapho uNkabanina kwaNkomo kazihalaliswa kube khona umuzi kaMthumbu kwakuthiwa kuseyiphuyeni bayilamana noBhulasonto inkosana ngoba wagcina-ke inkosana ibalekile eSwazini ibalekele uyise ngey'ngxaba zasekhaya wagcina kuba uMthumbu uphatha loliyazalo lukaMbopha wayena umuzi ikhohle kaMbopha wathi wena ngoba awunasabelo ezinkulu kaNgoja nasi eyakhe indawo uzoba wayena lo Mahlukwana nozwa buhlungu bhewule ngoba lokugcina-ke othiwa eziwaneni
lo mzimba kwamanaphanapha bakho umbopha besithinta nje ngeke sikuqede konke bakithi ukuthinta uzalo nozalo njengoba kuningi kakhulu umlando kodwa nje bayindlu eyazala isilo umpande kasenza ngakhona uzalo wahlabisa abaluzalo lokwaNgcobo abaphumele khona lokho ngakusho namhlanje la ngalesi sibongo sikhulu kangaka lesinobuqhawe omngaka ngaphakathi endlukulu sesizweni sonke sizokwazi bukhulu ngempela ubuqhawe lana ngiyabona indaba ezise kubonke umbuzo senginawo manje ukuthi ke njengoba kuphuma izibongo eziningi kangaka lana ngabe mhlawumbe manje basaqhubeka yini lobo buhlobo lobo ngoba ngiyabo ukuthi khona odube khona oluthuli khona ochiliza noma nje umuntu usekwaNgcobo sebaphumelana njengokuthi iziningi kakhulu sebaphumelana okwenza ukuthi ngenxa yokuningi bazo bagcina sebekhoshwene ukuthi baqhamuka ndawonye alikho icala lapho ngoba uma isibongo siphuma kuba nezithakazelo zaso abisebeze bayaganiselana manje bayaganiselana manje Hayi cha sikhulu isibongo saNgcobo bengingakwazi ke lokho bengingakwazi yabo nje oluthuli ohlabisa bengingazi ukuthi kusaphuma khona lapha nodubi abanebongeni kakhulu ngongoma Asithathele lithuba sibonge indaba ezitha besike sishiya inombolo ngoba nami lapha ku Facebook kuyasho ukuthi cela inamba futhi abanye basifica siphathi nendawo kuthiwa lonto cela inamba Nkosi yami kaMntwana ngithi kulungile ulalela uhlelo uzoyizwa inamba ohlelweni ebese umndaba ezihleze kucacisa ucela ukuthi ngimshiyele uWhatsApp makuthi ke uke wafona wangamthola ushiye nje uWhatsApp uzobe sekuphendula ke ngicela ukuthi sibaphe namba yakho nje londa yokubantwana